Why amadoda wonke afana? Amadoda izinja. Amadoda wenu zizinja. Zizinja amadoda enu. Zizinja amadoda enu. Angithi niyabazi abazali bethu mase bethi in fact akusho abazali bethu kusho omakhelwane laba abanye baseceleni ngokwathola lo umendo wakho udakiwe kuthiwa bekezela amadoda nje afana ahala vela yalingeka amadoda yalingeka yini leyo bafethu uma bengilindelo ukuthi ngisho yini leyo amadoda vele ayalingeka kusho ukuthi vele amadoda wonke ayafana kusho lesikhuphashe su-anti wakho sifuna uhlala emendweni udakiwe sifuna ukuthi sikuchazele ukuthi into ewumendo vele inje uvume nawe leyo ngovola ngathi lezama uvume uthi wena sibingelele le yamadoda iyadinga ukuthi sifundise ngayo cause ulwazi liyashoda kakhulu kuthena sonke nje mhlawumbe abantu besifazane liyashoda ulwazi abazi ukuthi yini indoda nakuthina abantu besilisa sike sikhuluma inkulumo kanje ukuthi abantu besifazane bayafana but ake siqale kule yamadoda sisuse nje ekuqaleni kufike kube khona abafana right ngabe ingane umfana ingane zabafana nje ezikhona abafana labo right ayikho into etheni kubona abafana nje yabo ngokuzalwa right bese siyahamba isikhathi abafana kumele ukuthi kubonakala izenzo kubona ezihlabahlosile isenzo noma izenzo kumfana ziyakwazi ukuthi zimphendule insizwa ngeke ube insizwa ungabanga nazo izenzo ezihlabahlosile if ungabanga nazo izenzo ezihlabahlosile uzolokhu umfana nje kanjani na kungenzeka uthola ukuthi nanga umfana la afika ashele intombi imqome kucace futhi ukuthi siyimisele le ntombi ukuthi idedele inkomo ezu11 bese ethi hayi cha ngeke senze kanjalo kuzomela senze ngendlela eqondile mina ngizokulobola mina ngikwenza unkosikazi mase kufika amandla okwamanje asithibe angifuni ukudelela ubaba wakho yabo akwenzena ngempela ayilobola intombi ayenze unkosikazi wakhe aligcine izwi lakhe insizwa leyo uveze umtsizwa ngaleso senzo leso yabo izenzo ezihlabahlosile ziyamguqula umfana zimenze insizwa isigaba esingaphezulu lesi somtsizwa singaphezulu kwani kwamfana omunye mhlawumbe uthola ukuthi kade bedlala umdlalo weinduku nathi imbangi yakhe la isiguqe ngamadolo siyaxolisa kunokuthi aqhubeka ayishaya ekhanda uyini kumalutshu yini leyo ubuntsizwa lobo yabo ukwazi ukuxolela mhlawumbe enye insizwa mhlawumbe ilibona iphutha layo ubuntsizwa lobo so izenzo ngokuhlukahlukana kwazo futhi awubi insizwa ngesenzo esisodwa ukubeze nje abantu athi umuntu mina ngiyinsizwa just because ushaya induku no izenzo ezihlabahlosile ngokuhlukana kwazo futhi omunye umuntu uzobona esinye isenzo mhlawumbe omunye abone esinye isenzo bonke bashinta eyodwa bathi uyinsizwa right isigaba sosibili leso sensizwa umfana bese kuba khona insizwa bese kuyaqhubeka futhi izenzo ezihlabahlosile izona ezikuphendula indoda ngeke ube indoda ngale kwezenzo ezihlabahlosile esinye sazo esihamba phambili kubeni indoda ukuganwa kodwa futhi akusho ukuthi uma uganiwe usuyindoda no kunabantu la abalotsholelwayo angakwazi ukuthi kunjani ukulobola kunabantu la abalotsholelwa uthola ukuthi unkosikazi wakhe uyena ozoyilobola yabo so
it's a collective of izenzo. Yabo, usuyindoda. Yabo, because omunye umuntu yalotsholelwa ahluleke ukuhlanganisa umshado wakhe, ahluleke ukuphatha unkosikazi, anga display izenzo zobudoda emshadweni. Yini ingoba kwalotsholela umuntu wesilisa wabe segqoka icover yokuba indoda. Yabo. So izenzo ezihlabahlosile ziyakuconverta from insizwa zikwenze indoda. Yabona nje indoda. Ayikho indoda emithisile all around yangahlawula ingane. Mawukuthi indoda emithisile all around zonke ingane zayihlawulile, indoda ke leyo. Indoda iganiwe. Yabo. Indoda umuzi wayo iwuphethe ngeqiniso, indoda ke leyo. Indoda ingane zayo iyayikhulisela with or without imali. Indoda inomthetho. Indoda isibonelo ezinganeni zayo nasemphakathini, indoda nje leyo. Yabo. So indoda into ejule kabi ukuthi sengamane kufika umuntu noma kufika intombazane izothi amadoda izinja. Uyayazi indoda kahle noma uyizwa ngendaba. Futhi most yabantu besifazana abakhuluma lenkulumo ngiya-understand ukuthi abazi. Bashawa ulwazi, abazi ukuthi yini indoda. Futhi you can't blame them. Ngoba musu balandela uzobona ukuthi nasekhaya ubaba wakhe umuntu wesilisa, ubaba wakhe uyiyona le nje ayishoyo. Yabo. So yena useyitshela ukuthi into ekuthiwa indoda into efana nobaba wakhe. Yabo. Uthi musu umlandela umuntu uphi ubaba wakho akazi ubaba wakhe akamhlawulanga ubaba wakhe weqhubeka bona ubunja lobo akhala ngabo. Manje usebhanda bonke abantu ukuthi amadoda ayizinje ngoba akayazi vele indoda. You can't blame yena lo muntu. Akayazi. Indoda into ejule kabi. So kube nzima if igama elisetshenzelwa kanzima kangaka lizolahlwa phansi linyathelwe ngeenyawo, igama elibucayi kangaka, igama lobudoda. Ubudoda abuyona phela into okudlala ubudoda. Siqhubeke. Kuphinde futhi kube izenzo zakho ezihlabahlosile ezikuphendula umnumzane. Njengoba usukukhulisa ingane zakho ikhulisa kanzima, uzifundisa ezamantombazane ukuthi aziphathe kahle, ukhuluma noma wazi ukuthi akenze u1 no2 no3 ayihlole mayihlolwa kwenziwe konke kumele kwenziwe ukuze zikhule kahle ngendlela efanele, zihambe ziyogana. Uma segana ingane zakho zikuphendula umnumzane, wena uba neziqu zokuba umnumzane ngenxa yokuthi zihambe kahle, seziganile. Ezabafana seziganiwe zaletha omakoti ngenxa yakho, ngenxa yemfundiso zakho. Izenzo ezihlabahlosile. So leti ijule kabi. Right? Izenzo ezihlabahlosile eziphendula umuntu abe umnumzane, abe indoda, abe insizwa. Abantu baqala esigabeni sobufana bonke. Labantu ababafana baqala esigabeni sobufana. If kuukuthi umuntu akabi nazo izenzo ezihlabahlosile ezimphendula insizwa, azazakhule abe mdala, abe mpunga mhlambe, lo muntu uphenduka umuntu wesilisa. Lo muntu uphenduka umuntu wesilisa. Ngoba akakwazanga ukuthi adisplaye izenzo ezihlabahlosile. So kubalekile ukuthi lento sikwazi ukuyihlukanisa, singadideki ngayo. Kubalekile ukuthi sikwazi ukuyihlukanisa, singadideki ngayo. Kufana nomuntu ukuthi athi umuntu wesifazane, abantu besifazane bayafana. Ayikho leyo nto. Khona le video eka-trenda ye-Russian elalilana namantombazane. Wabezwa abanye sebekhala sebethi abantu besifazane bayafana, sizothatha. Ayikho leyo nto leyo, kuyahlukana. Khona amatshitshi, khona intombi, kuhambe khona abantu abamakhosikazi, angempela futhi amakhosikazi. Yini eyenza lokho? Izenzo. Yabo? Bese kuzoba khona onondindwa, bese kuzoba khona ifebe. Hlukene nje lezo zinto. Musaka ukubuka ifebe bese ubabhanga ngegama elilodwa abantu besifazane. Musa ukubuka onondindwa bese ubabhanga ngebhande elilodwa abantu besifazane. Izenzo
displayayo ukuthi lo muntu uyini, ungena kuphi. Musa abantu kubafasa ngebhande elilodwa. Siyabonga kakhulu.